Abasolwa abahlanu bavele enkantolo namhlanje ngamacala okuphatha izibhamu ezingekho emthethweni kanye nezinhlamvu, ukuba kuleli ngokungekho emthethweni kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Baboshwa mhla zingama-24 kuZibandlela khathi amaphoyisa nonogada bemayini iSibanye bebambe umkhankaso wokulwa nobugebengu. We have also sent those firearms for ballistic tests to establish if these firearms are linked to other serious and violent crime, including the one of Beggersdal. Yes, it is a priority. Hence, we said if the court can give us until the 22nd of January. So we believe that by the 22nd of January. Amaphoyisa athi okunye okubambezele leli cala ukuthi ofakazi abayibonela ngawabo okwenzeka ngosuku lwesigameko bebengakabuyi esifundazweni ukuze bahlonze abasolwa ababoshiwe. We've got our eyewitnesses in Beggersdal who said they can point out the suspects. Unfortunately, those eyewitnesses they were not available this past weekend. Hence, we asked the court to postpone it. They are out of the province and we are expecting them back sometimes next week. Umphakathi uthi aweneme ngokuhlehliswa kwaleli cala amahlandla amaningi kanti ufuna ubulungiswa. Nothing has changed. It's still the same. If I were to say, I'd say it's even worse, but it's still the same. Nothing has changed, and it's not about to get better unless if they deploy the SANDF members there. We had hoped that today at least something would happen, but it's still the same thing. We're waiting for the ballistic reports and all of that. So. Amaphoyisa athi omunye wabasolwa owayeboshelwe ukugcina abanye abasolwa abangabokufika kuleli udedelwe inkantolo njengoba ithola ukuthi abukho ubufakazi obanele obumnyamanisa naleli cala. Ngenyanga eyedlule kwaboshwa abasolwa abayi-11 kepha enkantolo bekusavele abayisihlanu kuphela kanti akaqinisekiswa ukuthi bayabandakanyeka yini kulesigameko sokubulawa kwabantu abayi-10 eNoxolo Tavern eBeggersdal.